Hayi, ngeconsi nje elilodwa nje eqhamuke esibhakabhakeni wena usucabanga ukulahla ngeconsi elilodwa nje. Awu ngeke baby girl. Hayi ngeke. Ngisho nami nginqabile namhlanje. Hayi, asithandeni nje namhlanje. Futhi uyabona nje ngendlela inetha ngayo ukuthi kahle kahle uNkulunkulu sicuphile namhlanje. Walahla nje siyahlala isisu. Unqaba nami Nkosi ungavumi. Awusalisa ubuya somandla uzosilanda. Hayi ungavumi baba. Hey. Kodwa nje njalo baby girl magnet iconsi nje wena malehle sibhakabhakeni elilodwa awena nje hawo. Izinqa zakho sesibheke phezulu njalo wena. Mafonela you are ready to be eaten ngenxa yeconsi. Asithandeni namhlanje. Hayi ngeke. Hayi baby boy nisixolele nje namhlanje. Awu ngeke.